Imini yeSabatha mayibe yinhle kuwo wonke ama-Afrika alalele lenkonzo ngalolu suku lweSabatha kulomsakazo omkhulu ukhozi. Bantwana bahle base-Afrika ngithunywe inkosi yamaNazaretha ukuba ke ngiphinde ngethule lenkonzo kini nonke enilalele lo msakazo ngalolu suku lweSabatha. Ngicela uba ke sedlule esihlabelelweni samaNazaretha sekhulu namashumi amane nesishagalolunye. Ngizofunda ivesi lokuqala. Kuyasa basitshela ukwalana kwabo. Kanti kuhle kangaka umNazaretha ethandana ebambene ngesandla babe muntu munye. Amen. Bantwana bahle base-Afrika kulenyanga kaDisemba ngalezi insuku sisuke sikhumbula inkosi yamaNazaretha ilanga okushembe wesibili uyena owalandela umprofeti uIsaya Shembe ngokuhola amaNazaretha. Wahamba ke emhlabeni ziyishumi nesishagalolunye kuyo lenyanga kaDisemba. Inkosi ke le yafike yalishintsha kakhulu ibandla. Yashintsha nesithombe sebandla emhlabeni wonke ngoba abantu bonke babazi ukuthi leli bandla ibandla lamaqaba, ibandla labantu abangafundile ngoba laliholwa umuntu owawuthi uma umbheka ubone ukuthi umuntu nje wesintu ongayanga nasesikoleni. Kodwa lenkosi le yayiyile esikoleni. Yayibalwa nezifundiswa zokuqala lapha ezweni laseNanda. Leli bandla ke labe selihlonishwa izifundiswa ezinye zalihlonipha leli bandla ngoba seliholwa ilenkosi eyayiyile naye esikoleni. Okwakuthi noma kufika abelungu befuna ukuzwa noma yini ibisixoxa nabo ngalokho abafuna ukukwazi. Ekuhambeni kwalenkosi kwaqala kwaba nokuhlukana ebandleni. Kwase kuba khona ukwalana phakathi kwamaNazaretha. Kwase kuba iyona ndaba ekhulunywa kakhulu ebandleni lamaNazaretha ukuthi sesihlukene manje. AmaNazaretha wasezwani aseyalana. Kwaze kwafika ekuthenini kuze kuliwe. Lolu ukhondolo ke lokuhlukana lwaqhubeka njalo alibangelisama. Njengoba kuphindile futhi lahlukana leli bandla ngo-2011. Njengoba kwaziwa ukuthi ebuhleni lahlukana kabili futhi leli bandla. Uma ubheka ke kuyabonakala ukuthi ngeke kusama ukuhlukana kwaleli bandla. Sekuyodeka uqhubeka njalo, ikakhulukazi into ehlukanisa leli bandla sekwangena kakhulu indaba yemali ebandleni. Sekuye kuthi ma abantu behlangene bexoxa bese bebona ukuthi uma singase sivumelane ngokuthi kuleli bandla aliholwe usibanibani singakwazi ukuthi sidle kahle ngoba sekukhona imali ebandleni. Naye lowo okukhulunywa ngaye ithi mayikhulunywa le ndaba ayithande ngoba nawe uyabona ukuthi sekuyabuswa kakhulu kuleli bandla. Isiningi kakhulu imali. Kodwa ke njengoba ngifunda lesi sihlabelelo sikaShembe sithi kanti kuhle kangaka amaNazaretha ethandana emuntu munye ebambene ngesandla. Ngithi ke mina lokhu ukuhlukana kwethu ukukhuluma ngakho ukuthi sibukane njengabantu abahlukene abangasathandani ngeke kusenzele lutho. Nebandla futhi ngeke kulenzele lutho, ngeke kusisize ngalutho. Isimningi kakhulu iminyaka lahlukana ibandla ekuphakameni. Kodwa namanje kusenabantu abathi mabebonana njengoba lahlukana ibandla babukane ngamehlo amabi. Akukhona ukukholwa lokho. Awukwazi ukuthi uyikholwa. Ungadinwa wena kusukela ngo-77 kuze kushayele iminyaka esikuyo udiniwe. Udinelwe umfowenu ngoba nahlukana ngokubona. Kodwa uyikholwa. Akukwazi ukwenzeka lokho. Akukhona ukukholwa kuwona umoya wokukholwa. Njengamanje ake sikhohlwe indaba yokuthi sihlukene. Sinake indaba eyodwa ukuthi sigqoke ingubo emhlophe singamaNazaretha sonke. Umfowethu lo owakwethu. Ngithanda ukuthi ke uma sikhumbula lenkosi yasekuphakameni
ilanga. Yayibizwa kanjalo lenkosi kuthiwa ilanga. Babethu la ngaphuma sikothe nabalotha uliyabahangula. Ngithanda uba masikhumbula ke sikhumbuzane ngezinto esifundise zona nesizifunde kuyo. Ikakhulukazi lenkosi le kuningi esingakufunda kuyona okungathuthukisa ibandla kuye phambili. Uma ngikhuluma ngebandla ngihlanganisa zonke inhlangothi. Angihlukanisi ngeinhlangothi ngoba sonke sizinhlangothi ezehlukene siyibandla likaShembe. Kuningi ke esingakufunda kule nkosi yamaNazaretha ilanga ongalithuthukisa ibandla. Ngoba lenkosi ithe mayifika phakathi kwebandla yaba ubaba wawo wonke umuntu. Yaba ubaba ngisho wabantu abebengewona amaNazaretha. Yayinabantu abaningi ababejwayele ukufika kuyona bengewona amaNazaretha. Yaze yahamba emhlabeni abanye bengazange baba amaNazaretha kodwa laba abantu babefika kuyo abanye sebenjengabangani bayo. Kuthi mayifikile endaweni bafike laba bantu bezoyibona bezoyibingelela. Kodwa laba bantu bengewona amaNazaretha futhi bagcina bengabanga yiwona. Kwakufika ngisho inyanga, kufike ngisho amakhosi ezohlala phansi axoxe naye ngoba kwakukuningi abathi mase befikile kuyena bafike bakuthole, bafike bakufunde. Wayexoxa ke nanamadoda endawo mayesendaweni abantu babika inkinga zabo ezibaphethe. Ebese babonisa ngokwakhiwa kwemizi, axoxe nabo. Kwesinye isikhathi kwakuthi makufika umuntu ezonikela. Ethi mayezwe indaba yakhe lo muntu ebese ethi cha kuzothi makuphela ukunikela ebese ngixoxa nawe. Ebese ehlala umuntu athi iqekelele lapha. Alindele ukuthi ke uma sekuphelile ukunikelwa uzobe sexoxa naye. Bese bexoxa ke ngoba usuke seyizwile inkinga yakhe ukuthi idinga ukuthi ke bexoxe kabanzi. Ebese bexoxa kamchushisa umuntu amakhise ukuthi uyiNazaretha noma kayilo kwakungasho lutho kuye. Noma kufika umuntu mhlawumbe unkosikazi ezobika usizi lwakhe noma ngabe lo nkosikazi uMnazaretha noma kawuyena uMnazaretha athi uyakhuluma lo muntu ebika usizi lwakhe bese ekhala kungakhulumeki. Wayeyabiza abashumayeli. Umshumayeli othile athi awubuyele nalomuntu lapha eceleni ke nixoxe akakubikele ukuthi yini kwenze njani ngoba nakhu uyafika la akukhulumeki ukuthi uyakhuluma uyakhala. Mhlawumbe ke ebese lo muntu ke mayesepholile sayibeka indaba yakhe lapha kumshumayeli. Esebeka ukuthi nansi indaba engikhathazile njengoba ngikhala. Ebese sexoxa ke nalomuntu amchushise mhlawumbe kwesinye isikhathi azathi obiza umyeni wakho ngifuna ukukhuluma naye. Hayi ngoba eyiNazaretha lo myeni noma ngabe ubani. Noma ngabe indoda nje engakholwa ndawo. Ebese ethi ofika naye ngifuna ukukhuluma naye. Ebese exoxa naye amakhisi umuzi akhulume nabo ngalento eyonakele ekhalisa unkosikazi. Amchushise ukuthi kufanele ahambise kanjani. Kwakuyinkosi enjalo ke le. Inkosi eyayithanda wonke umuntu. Esikhathini esiningi sekunabantu abaye bethi mabekhuluma ngenkosi ilanga bethi yayinenhliziyo embi, yayinolaka. Kodwa kukho khona lokho bese kuba khona abantu ababemthanda kakhulu, ababengamfela, ababengafa uma kuukuthi ukhulumani ngaye noma wenzani kuye. Babehlukene kabili abantu. Kwakukhona abamthanda kakhulu, kukhona abangamthandi. Laba babengamthandi kwakwabantu abangafuni ukugcina umthetho waleli bandla. Ngoba uma wawumuntu ongafuni, ongazwani nokugcina umthetho, wayengakuncengi, wayenganakho ukuthi mhlawumbe khona into azoyixoxa nawe nibonisane ngomthetho kaShembe ukuthi kulungile noma ungawugcinanga uma wenziwa yilokhu nalokhu nalokhu. Wayenganaso leso sikhathi. Kwakukubili kuphakathi kokuthi uyawugcina umthetho, uma ungawugcina umthetho uphume ebandleni. Ebese laba bantu ke abangafuni ukugcina umthetho bengamthandi. Bese kuthi laba abawuthandayo umthetho bamthande kakhulu ngoba kwakwaziwa ukuthi awukwazi ukuthi ungaphula umthetho. Ebese uqhubeka uhlala la ebandleni wonisa abantu
wenze zonke izinto ezibhedayo ebandleni kodwa ubuhleli khona la ebandleni. Kukhona abantu abakhuliswe uyena. Kukhona insizwa ezindala njengamanje sebebadala abantu abakhuliswe inkosi ilanga abawontanga bakababa wami ongizalayo. Emqondweni wami nje kufika umfundisi umjadu ngoba insizwe engangiyibona lezi ezakhuliswa inkosi ilanga ekuphakameni bewontanga bakababa wami ongizalayo. Zizinhle lezi insizwa zifuze yena ngoba kwakuyigcokama lensizwa. Yayithi mayisigqokile lensizwa angabe iya edolobheni uhlangana naye edolobheni wawungeke usabona ukuthi uyena lo owumfundisi wakwaShembe. Wawuhlangana nensizwa enhle emuhle phelele nezinsizwa zakhe ke zazizinhle ziyithanda ifuze yena igqoke ziswenke njengaye. Uthayilo kwakungasho ukuthi uzofakwa umuntu ofundile wawufakwa inombani bekuthathela kuyena ubaba wabo bemthanda kakhulu. Ngifisa ukuthi ke njengoba sikhumbula inkosi kuningi esingakufunda kuyo singamaNazaretha. Kuningi futhi okungafundwa abasiholayo kuyona inkosi ilanga ngoba lenkosi le yayinaka kakhulu izimpilo zabantu. Yayikuthathela kuyise umqalo wendlela ukuthi lapha ebandleni kufanele kunakwe izimpilo zabantu. Umuntu akufanele nihlangane naye kuphela ngoba ezonikela abeke umnikelo kuthiwa inkosi kubusise bese kuphela kanjalo. Kufanele umuntu umlandele ngenhliziyo umlandele nangamehlo. Uma lo muntu ehlupheka umbone ukuthi lo muntu uyahlupheka ngoba lenkosi le yakha izitolo eziningi. Kulezi izitolo kwangasebenzi umndeni wayo. Kwakusebenza abantu abaswele abahluphekile. Wayekhethe abantu abazoba izimanager lapha ezitolo. Kwakuye ukuthi makunomuntu ozobika usizo ohluphekile ebese biza omunye athi awubheke lo muntu ukuthi ungamfaka phi kuphi lapha angasebenza khona ngoba wayekholelwa kakhulu ekuthenini kufanele umuntu adle isithukuthuku sakhe. Wayengasho ukuthi hlala phansi ngizokunika iminikelo ebese uyibiza ngephalishi lalingeke iphalishi. Wayengakusho lokho. Wayethi kuphela umuntu akathola umsebenzi asebenze. Abanye babesebenza behlakula umoba behole, abanye besebenza ezitolo benze yonke imisebenzi ezindaweni ngoba wayezakhe zonke izindawo izitolo zokuthi kusizakala amaNazaretha athola imisebenzi asebenze bondle izingane zabo. Ngiyakhumbula nje kwakukhona lapha ngakithi ezweni laseNkandla. Kwakukhona umshumayeli uMkhize, umshumayeli wethu wasemseni. UMkhize wayesebenza ngaphakathi enkosini ilanga eudriver. Wayesebenza ehola. Wathi noma esekhulile uMkhize, esephuma impesheni, esebuya ezohlala ekhaya. Inkosi yayisimakhela isitolo ngoba yayazi ukuthi unabantwana. Yamakhela isitolo. Lesi sitolo lesi isitolo esaziwa ngokuthi isitolo sakwaMkhize. UMkhize waphila ngaso lesitolo nabantwana bakhe waze wahamba emhlabeni. Yayingafuni ukuthi ebandleni kube khona umuntu ohlupheke kangangokuthi angaze acabanga ukuthatha intambo ayihenge ayibulale. Ngithi ke njengoba sikhumbula lenkosi ngiyakhuleka kakhulu. Ngikhuleka kubaholi bethu ukuthi yebo siyazi njengebandla ukuthi kufanele sinikele sakhe izindle ezinhle sithenge izimoto ezinhle senze yonke into enhle ezojabulisa umholi wethu. Kodwa futhi ngithi ke ake sifundeke ezenzweni zenkosi ilanga kebe nakwe nabantu laba abantu abanikelayo ngoba abantu bazi ukuthi ukunikela kuvula indlela eya ekhaya ezulwini. Akekho umuntu oyefisa ukusala makuthiwa kuyanikelwa. Ngangiye ngibona umama wami esaphila wayengafuni ukusala makuthiwa umnikelo lo noma ngaba kanakho ukudla endlini kodwa makuthiwa umnikelo wayefuna ukuthi abalwe naye. Ngithi ke laba bantu ake bebhekwe laba bantu njengoba inkosi ilanga yazakha izitolo ngalesa sikhathi yayingakabikho nemali engakanani ebandleni. Njengoba namhlanje sekukhona imali engaka ebandleni lamaNazaretha. Njengoba ngishilo ngathi mangikhuluma ngebandla lamaNazaretha
ngihlanganisa zonke inhlangothi ndawonye, angihlukanisi ukuthi ngisho hlangothini oluthile, ngoba siyibandla elilodwa sonke lika-Isaya, sonke siyibandla likamqali wendlela. Ngikhuluma ngalelo bandla ke, ngithi ke ake kunakwe abantu laba abaswele, ake kwakhiwe indawo zokusebenza lapho bezosebenza khona abantu, ake kwakhiwe ama-supermarket ey'ndaweni zasemakhaya azokwaziwa ukuthi le supermarket yakwaShembe, ebese kuqashwa laba abantu abangasebenzi abahluphekile abangamaNazaretha, baqashwe kulezi ndawo basebenze. Kungenzeki lokho kwenzeka njengamanje ukuthi kube khona umuntu oyinazaretha oswele ngisho imali yokuhambisa ingane yakhe e-university. Le ngane mayingabhalisa e-university mhlawumbe ihlakaniphile, ingakwazi ukuthola nebhasari, kodwa uswele nemali yokuthi iyobhalisa iqale nje ungene e-university. Kodwa lo muntu uyanikela njalo makunikelwa kuzokwenziwa izinto zebandla, kodwa akanakwe umuntu lo muntu. Ake benakweke abantu bakhelwe imisebenzi, indawo zokusebenza. Ibandla ke lifunda ukuyimela, kwakhiwe namabhusha lapho kungeze ukungena khona inyama yengulube, ngoba amaNazaretha awayisebenzisa inyama yengulube. Sibe nezinto zethu. Inkosi ilaka yayifuna ukuba kwenzeke lokho ebandleni, siyimele. Kwakuye kuthi makuJulayi lapha eKuphakameni kuthengwe yonke into la ezitolo zala ngaphakathi zaseKuphakameni. Kwakukhona yonke into, kukhona inyama, kukhona ukudla, kukhona yonke into. Ngisho ukudla okuphekiwe wawukuthola. Uma ungenamuntu ozokuphekela, uhlale phansi uthenga ukudla udle, yonke into iphelele. Wayefisa lokho ngaleli ibandla. Esikhathini esikuso ke namhlanje isiningi kakhulu imali ebandleni. Kuphela imali ayingagelezi ibheke endaweni eyodwa, ibisidliwa abantu abathile, ngoba bakhona abantu abangasasabi ukudla imali yebandla, bayibize ngephalishi, kodwa ayimnikelo le imphefumulo yabantu. Le mphefumulo yabantu, le mnikelo yabantu ibisingabasizi bona abantu. Ake kwakhiweke indawo eyinjalo la kuzosebenza khona abantu basizakale, abantu bazi ukuthi kunamabhusha amaNazaretha, ngoba njengamanje size sisizakale ezitolo zamaSulumane la uthi uma ungena khona ufika uthenga inyama ukhululeke ngoba uyazi ukuthi ingulube ayikho la. Kodwa thina amaNazaretha asikwazi ukuzenzela lokho ukuthi sizakhele lezi zitolo. Uma ke singenza lokho, siyobe siyikhumbule kahle inkosi yamaNazaretha ulangaphuma sikothe nabalotha uliyabahangula, ngoba kwakuyinhloso yakhe le ukuthi athuthukise leli ibandla lifunde ukuyimela. Sengiyabonga ama-Afrika amahle, bonke abantu ngibafisela amaholide amahle, ngibafisela ukhisimuzi omuhle beze bengena kahle nasenyakeni omusha. Inkosi ibusiseni kuzwile. Amen.